phambi kwebandla siya ephasikeni bangcwele. Siya ephasikeni. We are the product of the cross. Hallelujah. Luke chapter 22 verse 39. Three, 9. Angifisa ukubambezela abangcwele. 22:39. Hallelujah. Jesus. Verse number 9. Verse number 39. Verse number 39. Njalo esinye sezelelesi ebezisesiphambi. Luke 22 verse 39. Kikho phuli Getsemane ungihluphekela Verse number 39. Wayesephuma waya entabeni emnqumo njengokumkhuba wakhe nabafundi bakhe bamlandela. Ngivumelene. Thank you, Chawe. Liphilile Nkosi izwi lakho linamandla okudala okungekho kube khona thetha nangalebusuku inhliziyo zethu zililalele in Jesus mighty name, amen. La sifunda khona lithi wayesephuma uJesu wayentabeni yemnqumo njengokwemkhuba yakhe abafundi basebemlandela. Kuthi angithi siphumile sezentabeni njengokujwayela kwase kuba khona abasilandelayo ngoba uba uhlola umthandazo wakho uma ungakalandelwa umuntu. Kunabantu abangeba kulandele ngoba uyenza izinto ezithile kodwa the day you decide to go and pray bayohamba boyicinga ilocation. Lithi ngokujwayela ngoba ngizothi ebusuku ijwayela indawo yomthandazo. Ijwayela indawo yomthandazo. Kukhona abantu abangasiwa ama giant ngokuzalwa kodwa ama giant aphekwe emthandazweni. Chawe ngicela uqhubeke. Verse number 40. Esefikile endaweni wathi kubo khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Ufika uthi before I go and pray kodwa ngifuna ukunishiya necommand. Nina khulekani kuba ningangeni ekulingweni. Umuntu ongathandazi uyibeka engcupheni yokulingwa. Khona ilingo engezi kulokothe mawuhlala usemthandazweni. Uthi before I leave you noma sesifikile endaweni kwangathi ngaphinda nginikhumbuze bafundi bami ukuthi uma senifikela enye yezinto kufanele niyithandazelwe, lead us not into temptations. Kunabantu bafowethu esingaze sithi kwenzakalani kanti ngehora lomthandazo abakuthandazelanga ungangene ekulingweni. Bathandazela amandla ngoba amandla nawo eza neziphi zakhona. Wathi sasifikile kule ndawo ilocation right kodwa nayo into engicela ningenzele yona. Khulekani kuba ningangene ekulingweni. Ngizothi mina khona ezinye izilingo ongene kuzo ngenxa ukuthi uthe usufikile emthandazweni wakhohlwa ukusho ukuthi ungangenise ekulingweni. Ngathi wayazi ukuthi isilingo siyakufica noma usemthandazweni. Qhubeka nje. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe. Waguqa phansi wakhuleka. Into eyenziwa uJesu la yayithi even though the location is the same but the position is not the same. Angiphinde futhi. Ungaba kuyilocation eright kodwa ungabi kuyiposition eright. Wathi sefikile nabo endaweni yokuthandaza wayesephinde futhi eyanyomuka. Tshela umakhelwane ukuthi wena ubambezelwanga ukuthi awuzi kulesithathu. Inkinga uthe usufikile kuyilocation wangayicingi iposition. The location might be the same but the positions are different. Wathi no noma ngifike nani kodwa kunomthandazo nifune ningawuzwa. Inkinga uthandaza nomuntu ofike naye.
bese engakwazi ukusho ungakwazi ukusho phaka eduze kwakhe ukuthi nalokho kuyangihlula the location might be the same but the position should not be the same. Phonseka ibanga elingathelesi elokulahla itshe. Tshela umakhelwane ukuthi yithi ukusuka kancane. Yithi ukusuka kancane. Yithi ukusuka kancane ngoba uma ungasukanga noma usufikile kwi location uyofika nje uyihlalela ungenzi lutho. Bayifika khona wathi sengithe ukubashiya noma befike nami beze emthandazweni ake ngifike ngiguqe ngithandaze. Verse 42 Jawu. Wathi baba, uma uthanda susa lesi sitsha kimi, nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho. Bafowethu iyanqotshwa intando emthandazweni. Iyanqotshwa intando emthandazweni. Khona ezinye izinto eziyintando yethu engasiyintando kaNkuluNkulu. Uma ngingaqhamuka mina ngithi lento obhizo yenzayo ayikho entandweni kaNkuluNkulu hleze ungalimala. Kodwa uma ungafika emthandazweni uthi uNkuluNkulu not my will but your will. If uJesu yena wake wathemelene neassignment wabona ukuthi noma amandla ngathi aseyaphela ake ngikhuphukele entabeni ngiyosho ukuthi ngathi yami intando ifuna ukuoverpower intando yakho. Wathi baba makungenzeka lesi sitsha sidlule. Kukhona izitsha abafowethu ezingeyidlule esingayiphuzanga. Kodwa we need to tell God ukuthi lesi konje khona ngingasiphuza noma sidlule kodwa kungabi intando yami ngoba uyobalekela isitsha esiyokwenza ukuthi siglorify uNkulunkulu ngawe. Drink this cup. Siphuze. Asidluliswa ukuthi uthandazelwe kangaki kodwa makufana kusiphuze 2026. Drink your cup. Drink your cup. If icup yakhe idlulisa sibhedlela bafowethu khona uyabathandazela phakathi kobusuku bakuzudeclare uthi I shall not die before time. I am a king. I refuse to die before my time. Drink your cup. Wathi lesitsha asidlule kodwa kungabi intando yami. Waphinda leyo nto Maria wayiphinde yedwa ngathi wayenzela ukuthi nalaba yabafundi bakhe ngoba uhlaleshwa ethi obedience is better than sacrifice. Wayethi kuzoba ngathi akalaleli uma sethi ngenzeka ukuthi lesi sitsha singiphathi kahle asidlule wathi angibashiba kunezinto ngakuyithandazela mose ne crowd. Not my will but your will. Ngathi wayikhumbuza into ethi ngathi emthandazweni omkhulu uma nje niqala nithandaza our father uthi ufika wena emthandazweni ubuthi nemali ayikho uNkulunkulu athi hayi mina imandate yami ngomthandazo ithi uma uqala thanda our father. Uthi baba ngathi wayipractice lento azoyenza siphambanweni ukuthi mangivula nje umlomo ezwini lokuqala ngizothi baba ngoba it depends ukuthi ezakhe izimpi uyidirector kubani. Mayiqala wathi baba wathi sevala egcineni wathi baba I'm giving you a mandate entsha yokuthi ukumzame lo baba. Baba solio asidlule kodwa not my will. Not my will, but your will, Lord. Not my will. Yashindoda yaseGolgotha yashiguqile. Sasalinga amalanga lapha yayimumva. Wathi inkinga la it's about the assignment. Asidlule lesitsha baba. Ngiyasizwa sona. Kube imistake ukuthi ngivuma ukuthabatha isimo somuntu. Ngoba nami sengizubhlungu ababuzwayo. The one that they are giving up. I'm in a place of giving up. Kodwa ngisiphuzeni noma sidlule but not my will. Not my will.
laphela u30 minutes wathi not my will but your will. Waphela u45 minutes wathi not my will but your will. Inkinga siyavakasha mthandazwe. Sizothandaza ebusuku. Anino shili mahasya. Ni kama ya hasolia. Uma ebuya. Uyifica inkamalanga ilele. Maria kuyalaleka mthandazweni. Kuyalaleka mthandazweni uMamngwenya. Yazi kulaleka kanjani? Ukuthi ufike uzazi kahle uthi unesimo. Kodwa mase ufika la ulibe ubheka isikhathi. Andakasulia. Kungathi khona uzokukhumbuza ukuthi sekufanele usisho manje isimo sakho. Uthi noma kushunyayezwa uze ukuthi angizwa kwanto. Kanti why uthula ungasho isimo sakho? That is why I will not preach for a long time. Ngoba ngifuna sithandaze singafani nalabo abafundi abathi sebefikile bafike balala. Angithi sizoshunyayezwa kuyiphasika, mina ngizothandazisa. Qhubeka Chawe. Jesus. Kwabonakala kuye ingelosi ivele ezulwini imqinisa. Bafowethu, ake sithandaze ebusuku until the angel appear. Sihlale sizwa ngabantu ukuthi hey kukhona mawuke wafika emthandazweni khona la ufika khona uza ukuthi sekunesandla singithintayo. Sithinta umakhelwane ngapha sithinta ngapha wena singathinta uphume nemeko yakhe ifana. Kodwa uJesu enguNkulunkulu enamandla akho konke wanqaba ukusuka bemthandazweni engayizwanga ingelosi imqinisa. Singanqaba nebusuku uphuma ngaloya mnyango singayizwanga ingelosi isiqinisa. The angel appeared. Afike yamqinisa. Kahle kahle isimo sakho asisadingi thina silokhu sikukhamfatha. Thina ngeke usasizwa ngempela manje. Usudinga kwehla ingelosi iqinise. Ube neassurance ukuthi ngizwa uNkulunkulu engiqinisa. Ethi konke kulungile ngoba makushiwo yithi ngeke ukuzwe. Qhubeka Jobe mfana. Esosizini olunzima wakhuleka eqinisela izithukuthuku zakhe zaba njengamathonsi egazi aconsela emhlabathini. Angazi mina indlela ayithandaza ngayo uJesu lapha ya ukuthi yayinjani uma ithukuthuku zayingathi amaconsi egazi. Ngathi wayethi noma bengangibona ukuthi ngathi lento iphuma enhlungwini kodwa ngizoqinisela. Bakhona nabantu abangaqinisela emthandazweni ebusuku. Ikhathi nezimo zamanje Maria zithi asiqinisele bafowethu emthandazweni. Siqinisela ngithina abantu beze bethi hlobo lulo lolithandaza ngalendlela. Hallelujah. Athi nobe efikile ngolesithathu athi uzoshunyayezwa asifike sithi hina mahanda husha Elia handeya ekhodana asulia Elia manta efuna ukubingelela abone ukuthi asikho isikhathi. We are in the hour of prayer. Singasukuma sime ngeenyawo. Cala nikhuphuke. Kina nasadia kamaya. Nikushini yakama. Sanini nekosedi andeke. Until the angel appear. Until the angel appear. Asikwazi ukuyephasika ensinjena bafowethu. Asikwazi ukuyephasika ensinjena. Ubufakazi balokho but South Africa is in serious crisis. Khona bazolala emgwaqeni nje kusasa ngoba amadolobha abakuwa wasena upetrol. Should we keep quiet as the church? What if ihlobo sakhe silapha emgwaqeni? Nakasulia. Inkinga lento yephasika siyenza event. Siyenza into yokushintsha impahla nokushintsha inzipho. Kanti it's about the blood of Jesus. Elachitheka more than 2000 years ago. This Wednesday, yes, South Africa, there shall be no shed of blood. Rapanda papayaka, kapaya kodia, letete kotaya da. Si penetrator, sizas fige parlamente, lakshaya konimteto, hilaya halia kosa,
Shana Adana Asolia, Korea Papana Aria, Korea Kasatorobobo, Korea Tapaya. Church, the Lord is calling you into a secret place. Kamaya Tapaya Kos, Jesu. Elekasi. Emgwaqeni yase-South Africa lachitheka igazi more than 2,000 years ago. Alikho isigameko ekufanele siqede abangcwele bakaNkulunkulu. Sinilikhuselia taphaya kushalia kapa Korea baba sete liyaha shini. Uma ngephasika bengena abantu bezwana baphume bengasazwani. Peace be still. Hanika mandelo kosh. Kanti sibangani kangaka emabandleni? Sibangani kangaka emabandleni? Peace be still. Peace. Shalaya. Kapaya. Ulimi hiliki. Titi. Osakishini. Peace. Be still. Ome pulpit. Ukthula. Halala bakapa. Topaya kostepa. Sonia maha. Hele masuka. Abantu basezweni bayi-understanda kahle into yangephasika. Baxabana ngoDisemba umuntu ashiye bulala umuntu bethi uyodilika ngephasika. Bethi simlinde ngephasika. Oh Nkulunkulu, akukho namunye emndenini yethu oyoba sengozini. Shanelelele khosania. Sivala amehlo. Siphakamisa izandla. Ikhosha Dali Mahandoya. Uni Mahandeya. Kamonda basulia. Asikuka ngamadolo bangcwele. Shanta kapande. Tikapaya kata. Randana na koselia. Baba. Saliba hasulia kata. Randala baba koshadia. Rakapande kete. Baba. Shontaya atelia. Ziko totototosha. Shinoya halimaya. Urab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 
Ramantalikodaya. Zetetetekadasha. Samuya hande. Eliaya ba. Emanteli. Shunaya maya. Shililian. Sania na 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 mosania. Sania neya. Inabaya katepa. Korea mantali kosha. Elia kamaya. Kimondo robo sika. Kelia zita kapae. Unaya pande. Elia mama shanta. Korobo kosha. Elia panda. Inkosi. Kusharia. Kasula ayakapa. Oria montale baba kosha. You are the mighty warrior. Yes, you are great and powerful. Santa kapala. Koroba baba kosha. Korobo sotoria. Kelia tapaya. Jemawe Kishili Zitapaya Bandia Sunili Kusha Sinaya Mana Shalia Kapa Sunabongo Saya Kelia Tapaya Koste Zeketeketeshe Urapotopo Robo Koshataka Elia Kabaya Kas. You are the King of glory.
You are the lily of the valley, the bright morning star. Usizo uncedo lethu. Shana ataya kata. Keliana hasuli. Montoro bababokosha. Silaya hasilia. You silence every storm. Kamaruka salia. Masuta gabaye Selianga na kosha Sunyana baba kosheria. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Shane kabaya Komonta kabaya kati. Our trust is in you, Lord. Ulela bana ni kama sikapanda lele kush. We trust you, King of Glory. Sanini ni kusheria. Talimanto kapa. Aliamanta kapando kozula. Zikoto koto paya. Bayeta kuluko. Koshana basuka. Shane kadaya. Karia montokopos. Ene mosuka. Kura mosuta kapani. Kimonta la prade. Kimoshini nini. Kinini. Shanila ya halima. Korobosh ania. Kantale ya haneya. Baba sisaku. Ya mukash. Elimanda kapa. Uluncedo lethu. Uluncedo lethu Nkosi. Uluncedo lethu Nkosi. Uma ngangenelelanga wena akekho ngangenelela. Horakapa inasuli. Elinanda nakhuli amanda. Nasiphi na isimo siyakulalela. Elina ya nana ilamaya Kaya Adelia Koshalia la halia Kenedende helima. Oh Jesus, lead us not into temptations. Lead us not into temptations. Lead us not into temptations. Lead us not into temptation. Kamanta kapai. Not our will, but your will. Your will. Your will be done. Your will be done. Shakapanana. Your will be done on Passover 2026. Your will be done. Your will be done in our families. Your will be done in South Africa. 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 Your will be done. Your will be done. Hilakamaya. Enene kamanta katushani. Zunaya kamaya kusha. Eya kapando kusha. Shadabaya kata. Hey! Kimaya, your will. Rausi, your will be done, Lord. Siyahlela thina when we are phumelelisa. Your will be done. Kamuya basadia. Shokapota ponia. Korobondo nunuria. Huriana maya kapaya. Hilidili kusha. Your will be done.
emgwaqeni yase South Africa. Ooh, from north, south, east, west. 9 provinces of South Africa. We plead the blood of Jesus. Kushamaya. Kimonda kamaya labradosh. Ooh, haya halia. Abangwele. Abanazi zingozi. Yimanenga kuzakho Nkosi. Shandelele kodia. Sinili kushana maya. Shonianda manda kazila. Ooh. Uthi sekufika isikhathi ukuthi abakudumisayo bakudumise ngomoya nangeqiniso ufuna banjalo. Ayana kamaya koshalia urababa heria kata helia kaka heria kamai ilatamaya kapa helia tahana heria zula ayaya. Whenever there is a man to pray, there is God in heaven to answer. We pray tonight. Hey,